uthini? Ubonge mhlawumbe South Africa, ngibonge bonke ofisa ubabonga. Njengoba ningazi ukuthi nguSinenhlanhla, isibongo ngokhoza ngina-31. Ngithanda ukubonga kwabathuleleni, ngibonge nabakwandalo kakhulu. Ngithi uNkulunkulu ababusise ngakho konke abanyenzele khona ama-product. Isicelo sami ngavela kwathuleleni njengoba ngangikade ngidinga usizo ngenxa yokugula kwami, noma ngigcine sengithola sengikhulumeka kabi kuthiwa ngalala nomuntu wangaphandle, ngingakazi ngilale nomuntu wangaphandle, ngingazi ukuthi bakuthathe, ngingakazi futhi ngikhiphe nangomlomo wami. Bengicela ma-South Africa amahle ukuthi niyeke leyo nto leyo. Ngiyacelela ngomusa wenkosi niyeke ukungikhulumela into engingayazi, because lokho akusilona iqiniso. Ngithanda ukubonga kakhulu kwabakandalo ngama-products. Ngiyathemba ukuthi sizosebenzisana kakhulu futhi ngiyathemba ukuthi azongisiza kakhulu. Ngithi nje uNkulunkulu ababusise ngakho konke. Ngibonge nane-wheelchair because bese ngumuntu ohlezelele ovuka ahlale but ngingakhoni ukuphumela eminyango. Manje sengizokhona ukuphumela eminyango nami ngikwazi ukuthamela ilanga, ngishawe nayi-fresh air, ngikhona ukuhamba ngeklinikhi, ngithole umuntu ozokhona ukungiqhuba kungabi nzima. Ngibonga kakhulu nge-wheelchair. Ngithi uNkulunkulu ababusise. Welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi trending stories. And guys, namhlanje sakhuluma ngestory ke bakithi sika sesusinenhlanhla wakwaKhoza eMtubatuba. Uke watrenda kakhulu ke last week ngenxa ke yesifo ke esamphatha sokuthi avele ke akhule ngokweqile kuneminyaka ke yakhe. Well guys, ivideo ke lena ila chaza khona bakithi uthi uyacela ukuthi abantu bangamkhulumeli ke into ke angayishongo, njengoba nimuzwa ke ekhaya ngokuthi sekuduma ukuthi waguliswa ukuthwala nomuntu okufika, of which leyo nto leyo ayisilona ke iqiniso futhi imveza njengomuntu ke ongekho ke right ngokwesimilo. So yeah guys, bakithi ubuke ngazi ukuthi ke usengconywana impela, ubuke ngathi impela uba ngconywana. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe nalo uthando ke ubelidinga kakhulu from ke abantu. Emva kokuthi nje isitori sakhe sibe sitrendile, uthole ke abantu abaningi bebemvakashela, nathi nendalo enhle ekade ke ihamba no Thandeka Don King bemvakashele bezompha ke amakhambi abawasebenzisayo ke akwandalo enhle. Ngibona bese yasimile nokusimila bakithi, kuyathembisa ngempela ukuthi isimo sakhe ke sizoba ngcono. Siphinde sibonge nalabo abaphosile ke isandla, because siyabona ukuthi ke usenane wheelchair bakithi, ukuthi usezokwazi ukuphuma nasendlini athola umoya, ashawe umoya, ngoba ke ubese umuntu ke ohleze ehlele endlini ke elele. So ke impilo yakhe engazi ukuthi izoba ngcono ke kunalokhu ke okade ke kuyikhona. So yeah guys, bakithi ngiyabona abantu labaya bayafundiseka ngezifo ezinye ezikhona esingazazi, njengaso ke lesi ke siphethe ke udadewethu. Ngoba phela emva kokuthi ekuduma ukuthi wakuthola ngenxa ukuthola nomuntu okufika, wawubona ama-comment abantu abanye besho izinto abayithandayo, bekhuluma kanti umuntu uyagula ngempela, udinga ke i-medical attention. So yeah guys, siyathemba ukuthi ke odokotela, njengoba ke uthuleni wayishilo ukuthi ke uyanxenxa nodokotela ukuthi ke bambone usesibabona ukuthi ke angasizakala kanjani. Siyathemba ukuthi mhlambe bakhona bazovela ba-check, bakhulume ngesimo sakhe, nanokuthi ke siyalungiseka yini, yiziphi izinto angazenza ukuthi ayigcine ke ephilile in this difficult situation abhekene ke naso. So yeah guys, it brings us to the end of this video. Do comment below and share your opinion. Bye.